Hello guys and welcome back to my channel. My name is Unontobeko Wakangubani. If you're new to this channel, please hit that subscribe button and that notification bell so whenever I upload, you'll be the first one to know. Umkhonto weSizwe Party from the South Coast region were preventing the party's convener, Thobani Zuma, from taking the podium yesterday in a memorial service of the 6 MK party members who died in a taxi accident 2 weeks ago. 2 months ago, MK members from the Ugu region wrote a letter to the leadership of the MK party saying they will no longer take instructions from the current interim provincial leadership led by Thobani Zuma, as he is preoccupied with the matters of the KwaZulu-Natal provincial legislature. Amanda! Viva Tugela Region, viva! Viva Tugela Region, viva! Comrades, ngizacela ukuwavula director. Amanda! Come down! Viva Tugela Region, viva! Viva Nkosina Ngalwalele, viva! Where my comrades, this is everywhere service now. Ama differences akhona politically liwashiye ama regions engiyabona Thugela, we remain united. Viva Thugela region, viva. Ngicela ukomre. President Jacob Zuma then took the podium and sent a very strong message to those who are being disruptive. The level of disrespect they have portrayed at the memorial service, President Zuma emphasized the importance of respect within the party. Sorry. Ngiyaxolisa abafowethu nodadewethu. Ngiyaxolisa kunena nonke. Lama comrade alapha ya. Lawa qala bangumsindo. I-wrong lento eniyenzayo. Sizela ukuzophelezela ama-comrade ahambile. Akukho okunye sikuzelela. Ukuthi sikulo mhlangano onjalo nina nibonise imizwa yenu kabi la labantu enibacabanga ngendlela enibacabangela ngayo ukungahloniphi. Hayi ukuthi anihloniphi thina nje kuphela, anihloniphi ocomrade abahambile sibaphelezelayo ngomusa nangoxolo la. Uma kukhona izinto eninazo ngabanye abantu akuyona inkundla leyo le. Akuyona le nkundla. Lo comrade enithi akangakhulumi akakasuswe esikhundleni. Lo comrade umsebenzi wethu lowo kwenza lokho. Anikwazi ukuphoxa ilokhuzana umngcwabo omkhulu kangaka. Ningasho kanjani ukuthi ningabe MK? Ningasho kanjani? Ile nhlonipho eyinkinga yenza uba namhlanje sithi sinento eziningi eziphithanayo. Uyahlonishwa makunje. Noma ngabe uthukuthele kangakanani uyathula. Uthola ithuba lokuyikhuluma nabaholi uma unenkinga. Lento eniyenzayo angaze ngizwe. Sikulokhu ngazazi. Sisemngcwabeni la sikho emshadweni. Asikho isidingo sokuthi hayi noma ngabe wazini ngomuntu akuyona leyo nto leyo. Contentious Bonginkosi Khanyile laid his grievances to President Jacob Zuma. This comes after Umkhonto weSizwe Youth League wrote to the media accusing Ubonginkosi Khanyile and Uminenhle Chibane of causing division within the organization and promoting factionalism within the Youth League. Angikusho unqamelana ukhona ngizoxolisa vele sengimhleze exolisa kuwena ngihlezi nginamaphutha.
kunabantu abadala abaseduze kwakho babunqamalala abangasikhulisi njenge-youth league kodwa ba-infiltrate i-youth league uze i-youth league thatha amasayini. Kunabantu abadala nqamalala abaprepherela iy'nkomfa engezohlala ababhizi baseduze kwakho. Angisho ukuthi bahlele eduze kwakho, angisho nje. Kuthi uma uzobona uNcamalala kube umzabalazo wenkululeko umbona uNcamalala kunama-gatekeepers aseduze kwakhe angafuni ukuthi ubone uNcamalala. Bahambe nama-youth league umkhuba esawukhuza ngoba noKhumalo nangibiza ngohlanya ehambe ebiza iy'ngane ey'bizile emahhotela. Sekukhona abanye-ke manje abahambe behlala siyababuka baprepherela inkomfa enezohlala. Omama abashila bakaze bakwenze lokho. Bekomama abangawona amakhansela, abangawona ama-members of parliament, abangekho e-legislature besebenzela umbutho ngaphandle kwenzuzo. Ubiza abantu abasha uhlala emakhoneni nabo uzungizonde. Mina comrades, I can tell you one thing. You'd rather hate me as Bonkosi Khanyile, but so long as I speak something that will build Umkhonto Wesizwe, I'd rather lose you as my friend and win Umkhonto Wesizwe. Asikwazi ukuthwala kanzima emkhontweni. Sithwaliswe kanzima abantu abagqoka irigala efana neyethu. Bashomane ne-youth league ubone ukuthi lo muntu akayona i-youth league. Kancane kancane usemahhotela nabantu abadala, kancane kancane wenza lokhu. Ngelinye ilanga uma bengayiyeki lento babuNcamalala ngiyovuka ukuhlanya ngibasho ngamagama one by one. Ungixoshe babuNcamalala ngiphinde ngibuye ngahamba. Government of National Unity. Abanye babethini gijima nangu Sathane. Gijima nangu Sathane. Belomnendele igama. Kulungile bafowethu nedadewethu. Engikushoyo ukuthi Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, don't skip the ads, and turn on that notification bell. I will see you on my next one. Bye.